Lekhetha igumgedlela inkosi enkulu Bombela Sitimela Samampondo babamkhulu umkhulu phakade. Amen. Zaba ziningi izinto ezenziwa uye uShembe kuyo le ndawo yasobunjini. Kwakungenye yezindlela zakhe zokwandisa lona ibandla, njengoba wayethi uma esontisa esindise nabantu abangakholwa. Bese kuthi ezinye izethameli ezazithi zize kuzobona lesi simanga somuntu, abanye babesuke bezele kona ukuphikisa ukuthi ayikho lento yalowo muntu, bethi bazohleka. Kodwa babegcina sebehaqekile ngokubona iqiniso lalo muntu wasezulwini, kanye nazo iziyalo zakhe ezinhle zokululeka abantu ukuba beyeke ukudakwa utshwala nokubhema ogwayi abawophoyizini babelungu, ubuthakathi, kuntshontsha, ubufebe, kanye nayo yonke imikhuba emibi. UShembe babesahleli khona lapha emzini ababefikele kuwo kwaMngomezulu, kwaze kwafika sona isikhathi sawo umshado wendodakazi yakwamaBuyakulu eyoshadela khona kwaMdletshe. Waphuma uShembe ehamba nalo ibandla nabo oThabethe, owagcina esewumfundisi wakhe uShembe. Belibangise khona emshadweni kwaMdletshe. Bafika kwaMdletshe bama khona esangweni, kanti izindaba zakhe uShembe zasezidume kulo lonke elasebunjini, zokusindisa phela abantu. Yilapho wabonakala khona abantu bendawo sebesebenzisa lona leli thuba, njengoba uShembe eze emshadweni sebeletha enye indoda eyisigule isikhathi eside, ithandazelwa phela yibo abazalwane bebandla lawo amashishi, kodwa ingasindi. Bayisa nakhona ezinyangeni kodwa kayisindanga. uShembe wayithatha le ndoda eyayigula kakhulu, wahamba nayo ibanga elide, wathi ukuqhela esixukwini sabantu, wabe seyitshela ukuthi kayihlale phansi. uShembe wabonakala eseqhweba kuso isixuku sabo abazalwane ayehamba nabo. Wasukuma yena umvangeli ucebisa, kodwa uShembe wayenza ngesandla ukuba akahlale phansi, akabizi yena. Kwabe sekusukuma umkhokheli u-Ayida, naye wathi akahlale phansi. Kwasukuma umshumayeli uNgubane, naye wathi akahlale phansi. Waphinda futhi waqhweba. Ilapho umvangeli ucebisa owathinta khona yena umfundisi uThabethe ukuthi akuhambe yena aye kuShembe eyozwa ukuthi uthini. Wathi mayefika phambi kwakhe uShembe wakhomba phansi, emtshela ukuba akaguqe. Waguqa uThabethe. Lapho uShembe waqala khona izimanga zakhe. Wabonakala esephakamisa isandla sakhe wakhomba ngeminwe emibili phezulu esibhakabhakeni. Waqeda lapho ngaleyo mini wakhomba le ndoda enokugula okukhulu, ikhwehlela kabuhlungu. Waphinda futhi wakhomba phezulu ngayo esibhakabhakeni iminwe yakhe, ebuye futhi ekhombe kuyo futhi le ndoda. Uma eseyikhomba le ndoda, okwakumangaza kakhulu, yayivele ikhwehlele kakhulu manje le ndoda, eyagcina ngako ukuthi iphalaze igazi elinenhlabathi ebomvu. uShembe wayelokhu ekuphindaphinda lokhu kukhomba kwakhe ngemini ephezulu, ekhombe indoda ikhwehlele kakhulu kunakuqala. Yilapho kwaze kwabhodloka kuyo le ndoda kwaphuma iphunga elalinuka kakhulu. Le ndoda yayingayibekile phansi, ilokhu iphalaze njalo. Wabonakala uShembe esephephetha ubala. Yilapho-ke laphela khona leli phunga elibi. Wabe seyitshela le ndoda ukuthi seyisindile. Ngangempela indoda yabonakala isiyitshakadula isingumqemane. Wamangaza abaningi lokho. Wabonakala uShembe nanguya eseyokhuluma nomakoti nomkhwenyana, abalinde enkokhelo yambuzi nankomo. Yale ndoda ebigula akasayinake nakuyinaka.
abesetshela umakoti nomkhwenyana ukuba kabavunule. Babe sebeyavunula kwase kuyagida kwahlatshelelwa isihlabelelo esithi, "Walithinta unakanelezwe webadedele olucima ngalo." Yilapho uShembe wayibonakala khona esegcumisa okwemamba umangale abaningi ukuthi ngabe kwenze njani uShembe ebe namandla esimangaliso kangaka namhlanje. Indlela ayigida ngayo yayehlukile kakhulu. Kwathi uma sekuphele wona lowo mkhosi wokugida, uShembe wabe sethi akubuyelwe kwaMngomezulu lapho babefikele khona. Wahamba uShembe nebandla bengamshadisanga umakoti nomkhwenyana. Lokho kwabadida kakhulu umakoti nomkhwenyana ukuthi bekuyilanga lokugida kuphela, kodwa akukho lapho uShembe abahlanganise khona. Babe sebethatha isinqumo sokuthi bemlandele bekhona kwaMngomezulu. uShembe wababuza ukuthi yini eniyifunayo njengoba senilapha. Waphendula yena umakoti oyindodakazi amabuyakhulu ukuthi ubaba bengakasishadisi, ngakho-ke ngeke ngiphindele emzini. uShembe waphenduka wabheka ngakuye umkhwenyana wabe semluleka ukuba abaqoqe konke ababesebekuphethe kanye nakho ukudla bebuyele khona ekhaya kwaMdletshe. Uzofika kusasa azobashadisa. Wabaluleka ukuba bahambe naye umakoti. Baze lwafika usuku lwangakusasa kwabuyelwa khona emshadweni kwaMdletshe. Baphinda futhi bayohlala khona esangweni. uShembe wabe sebiza yena umkhwenyana uMdletshe wamtshela ukuba ashanele endlini bese bevunula nomakoti wakhe bangene kuyo leyo ndlu kanye nabo abashumayeli ababephelezela umakoti. Wathi masekuqediwe wayesengena uShembe sezoshadisa umakoti. Waqede wabe seyambusisa umakoti, wathi kuye uyozala umntwana womfana. Lo mntwana womfana uyoqanjwa igama abizwa ngokuthi uMandiza, ngoba phela wena uphume usushabasheka khona lapha emzini sengikushadisile waphuma nesidwaba ulandela mina emzini wakwaMngomezulu. Waphela umshado kwabuyelwa khona emzini wakwaMngomezulu. Ngakusasa ekuseni basuka kwaMngomezulu babuyela emzini wakwaMabuyakhulu. Sebefikile khona emzini wakwaMabuyakhulu, uShembe waluleka amadoda ewavezela nangako ukukhathazeka kwakhe, esho nokuthi ukhathazeke kakhulu ngezinto ezenziwa yibo abantu abamnyama ngoba phela badayisa ngawo amadodakazi abo. Ngaleli lobolo elikhulu kangaka lezinkomo ezu-11 elasungulwa kuye umlungu uTheophilus Shipstein, kanye nazo izibizo ongaziwa ukuthi zaziqhamuke nobani. Esho nokusho ukuthi ngikhathazekile ngoba sengizohamba ngedwa ngiye kubaba, kodwa anifuni ukuhlukana nale mikhuba emibi enginilulekile ukuthi ningaqhubeki nayo, yokuba nidayise ngemizimba yamadodakazi enu ngazo lezi bizo namalobolo. Ngiyadabuka manje ngoba ngiyanishiya nihlupheka aninalutho, kanti abantu abampofu abakwazi ukudumisa uNkulunkulu. Ngiyanishiya nezigqila zabanye abantu, ngoba phela naye uMose wayeyokhulula abantwana bakwa-Israyeli ebugqilini, ethunywe uye uNkulunkulu ukuba bakhiphe ebugqilini ukuze bezokwazi ukudumisa uNkulunkulu. Waphawula futhi uShembe wathi konke lokhu enikwenzayo nikwenziswa yiyo indlala ngala malobolo angaka. Waqhubeka uShembe wathi uNkulunkulu uthi ngenxa yokulamba kwenu niyodla imizimba yamadodakazi enu, nibiza izinkomo ezingu-11 kanye nazo izibizo zenu lezi, amajazi, amayembe, izigqoko okwabelwa yena ubaba wentombazana, nakho kukamama, imbiza, ibhodwe, amaduku, amaphinifa, izinkomishi. Waqeda ukubala lapho wathi umthetho wenkolo akukhona
ukuceba ngokuthi uganise amadodakazi akho. Kodwa ngenxa yokulamba kwenu, nami ngihambisa ngendlela yenu uma nginishadisa. Waqhubeka uShembe wathi, ingako ngangifuna ukufaka umthetho wokuba ngiganwe umfazi oyedwa. Kodwa nina niyasithanda isithembu ekubeni niyimpofu. Isithembu asiyona into enhle, sidala ubumpofu ngoba senasebenzisa lona leli lobolo elibizayo enaninikwa ngabelungu. Njengoba nilambile lesi sithembu senu, siphinde sidale kona ukuxabana nokuzondana emndenini. Kanti abantu abanenzondo abayi ezulwini. Ilapho-ke uShembe ashintsha khona nawo umthetho, wathi lesi sithembu ngiyasishintsha noma ngabe indoda inawo amandla, kodwa kufanele ukuthi mayisiganwa ingadluli kumakhosikazi 4, bese kuthi wona amakhosi angadluli emakhosazini ayisithupha, ngoba kwanawo amakhosi ayahlupheka awanalutho. uShembe wayikhuluma lezi ndaba nawo amakhosi ayekhona, njengayo inkosi uMasakeni wesizwe sakhona kwaGumede, kanye naye uMabuyakhulu owayeyibamba bukhosi ebambele inkosi esencane uMdolomba. Babekhona uShembe ekhuluma lezi ndaba, babonakala sebebheke phansi. Leguqa lapho eGumkedlela, Mzula Mafuthu Umkhovu 20 Minutes phakathi.